Nosipho. Kuzofanele sihambe phela sine appointment. Nosipho. Mayini. Ngizamxhumana nogogo lana. Kade agcina ukufika. Simele ngiphendele emuva ngiqhubeke ngiyosesha. Uphindele kuphi usesheni? Ngiqhubeka ngiyofuna lento ugogo afuna ngiyithole. Uyazini uma ngabe mina ngayitholi khona uzothola kuqala. Mntanami udinga usizo. Cha mana ngidinga usizo ngiright mina. Into engiyaziyo ukuthi ugogo unento noma umyalezo kufanele ngiwuthole. Awuyeke ukukhuluma ngogogo ongekho. Khona ugogo ma. Yazini siyahamba sakudokotela manje. Ngidokotela. Uzokhudula phela. Uzokhudula mafuna ungafuna ufuna uzophuma. Hayi wena. Ngiyalibona ikusasa la kuthina. Waye singathatha izinto kancane one day at a time. Hayi ngiyabusile mina ukuthatha kancane kuthatha kade man. Yazi nje la kuwena nje. Ngiyambona nje unkosikazi. Uma weyingane zabo. Phela ngiququzelekile phela unkonzo ngikhombisile ukuthi hayi nje into impossible. Bheka nje kuyimanje useyifunelana nezingane. Yazi ngine meeting. Kufanele ngiconfirme indaba yemenu namhlanje ebusuku. Ngikhohlwa ukutshela. Hayi. Ikhansela. Sambe soyibhinqa ubhonqa nje empedeni sobabili. Ngoba ngiyazi ukuthi function yami ngiyithatha serious. Angifuni khona wrong olenzakalayo. Asikhulume lethu. Nosipho is showing classic signs of psychosis. Psychosis is when the patient loses touch with reality and then they start to hear and see things that don't exist. I am not crazy. Everything that I told you is real. Have you had any suicidal thoughts? Have you tried to hurt yourself? No. Ma, umpedolona sambeni. Do you know what's causing all of this? It could be, a history of mental illness in the family, or it could be drug abuse. Drug abuse. Ma ungayicabanga ngisho uyicabanga lonto. Have you ever used? It was a long time ago, for a little while, and I sorted it out. Her boyfriend is a cop. He was suspended at some point, and she was juggling between 2 jobs to support him. So ma uzoblame umuntu futhi? Ha. Okay, ladies, let's not look for things and people to blame. Nosipho, I would like to book you in for a few days at our wellness center just to evaluate you. Angizwanga. You want to book me into a psych ward? Khohla put angilapho. Look, I need to get you in a controlled environment. Monitor you, do the proper diagnosis. No, angihlanyi mina angilapho. All I'm telling you guys, ugogo wants to show me something, that's all. How? I'm sorry. Positioning. Ngizoyenza. Abona wena. Umabizo sabela. Ngithemba ukuthi uyazi ukuthi lento le inobungozi. Aswafuna amaphutha. Mathemba ukuthi nawe uzowenza umsebenzi wakho. Ukuthi ungivikele. Hayi imxolisi khona abafana bami lapha ya. Yize bekude nje ngedistance. Bakugadile lapha. Ayikho into ezokuvelela. Ngisho nento encane bazobe belapha ngokuphazima kweso. Thatha lento. Mana yini le? Yini le? Iwaya le? Ngiyani kubone lokho. Mina sengifaka iwaya. Should dina ngamanye amazwi ngifuna ukungibona nge6 feet under. Xolisa. Kufanele sazi ngaso sonke isikhathi ukuthi nethini ukuphi. Hey bafo ngizokufonela, ngizonazisa. Ake sithi ke uhamba njani ke? Uzwa yonke into okhulumayo efoni ngaphandle kwena ukuthi uzwe. Owazi. Wa wena ungayifaki, uhambe. Uqinisile uqabanga. Abona umxolisi lento leyo. Is the latest global device. Awukabi khona umshini la ekhaya. On a sensor, noma i-detector lento leyo. Thatha lento. Uyifaka. Baby.